Asithatheleni ithuba sinibingelele nonke abathandekayo egameni elihle lenkosi yethu uJesu ey'ndaweni zonke la khona nisilalele khona kule mvuselelo yethu enamandla ka-30 days la khona sithi shift the gear and change the lane. Shift the gear and change the lane. Ngamanye amagama kulezi zikhathi nakulezi insuku ila khona sithi shintsha ukwenza, shintsha indlela okade wenza ngayo izinto. Siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi uzoyifeza ipurpose nakulezi insuku ngokulalela kwenu nangokungena kwenu egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu MC Pastor White Zungu ngokusiphathela ngobunyoninco lolu hlelo egameni likaJesu. Kanti singeli bani ukubonga kanjalo no Pastor Spring into yasekhaya ungiba ngokusidumisela kusukela eqaleni kuze kube ilesi sikhathi samanje. Sibingelele bonke abefundisi abakhona lapha nabomama umfundisi, sibingelele osomabhizinisi, sibingelele lonke nje uhlobo lomzalwane okhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Sithi kuyintokozo ukuba kanye nani nakulolu suku lwanamhlanje. Angaphandle kokudla isikhathi senu bazalwane, ake sigijime sifunde amavesi nje ambalwa ngithi encwadini kaGenesis chapter number 5. Ake siye Genesis chapter number 5. Genesis chapter number 5. Sifunde nje amavesi ambalwa, sizoyikhuluma nje sigoqe ngento emfishane. Mhlasimbe lo funda ngangiqalela ku verse number 1 ehle nayo nje ngizomtshela ukuthi uzomaphi. Bona lama verse engizowafunda amavesi nje omunye ngeke awezwe ukuthi athini, kodwa ke sizoncengana ngoba kukhona lento kufanele sishiye. Cela ungifundela verse number 1. Ufunde sisiwami namhlanje, ufunde ngamandla namhlanje. Ufunde ngalendlela ukuthi singakucelela ushintshe kuthisha wakho wesizulu. Ufunde ngalendlela ukuthi simmeme sizomnikeza iaward yokuthi ufunde ngamandla namhlanje. Verse number 1. Genesis chapter 5 verse 1. Verse 1. Lokho kuyincwadi yezizukulwane zika-Adamu. Msukwana uNkulunkulu edala umuntu wamenza ngomfanekiso kaNkulunkulu. Verse 2. Wabadala owesilisa nowesifazane, wababusisa, waqamba igama labo ngokuthi abantu umhlaba edalwa. Verse 3. U-Adamu wahamba iminyaka 130, wazala indodana ngomfanekiso wakhe efana naye, wayiqamba igama lokuthi uSeti. Verse 4. Wazala indodana efana naye ukuba sifake ikhoma nje besinombuzo besothi kazi ufana nobani wena. Kodwa ngoba sikho lapha sizile ngalokho besizobuza nje umbuzo nje umfishane wokuthi njengoba ulapha kazi ufana nobani, njengoba wenza kanjena nje kazi ufana nobani. Funda sisi asizile ngalokho namhlanje, sizokhuluma lento kufanele kuyifunde. Verse 4. Izinsuku zika-Adamu emva kokuzalwa kukaSeti zaziyiminyaka 980. Wazala amadodana namadodakazi. Verse 5. Zonke izinsuku zokuhamba kuka-Adamu zaziyiminyaka 980 wayesefa. Ngithanda udwebele leyo nje kubo bonke labantu esobafunda bese kuthiwa wayesefa. Funda simasifika kulelo verse lo muntu okuthiwa wazala waphila isikhathi, ungidwebele nje kubo bonke labantu esobafunda ukuthi uAdam esezalile wenza yonke into, wayisenze njani bazalwane? Wayesefa. Hamba ke sisi. Verse 6. uSeti wahamba iminyaka 105, wazala uEnoch. Emva kokuzalwa kuka-Enoch, uSeti wahamba iminyaka 987, wazala amadodana namadodakazi. Verse 8. Zonke izinsuku zikaSeti zaziyiminyaka 912 wayesefa. Verse 9. Enoch wahamba iminyaka 10 wazala uKenan. Verse 10. Emva kokuzala kukaKenan, uEnoch wahamba iminyaka 915, wazala amadodana namadodakazi. Verse 11. Zonke izinsuku zika-Enoch zaziyiminyaka
engamakhulu ayishagalolunye nanhlanu wayesefa. Verse 12. uKenana wahamba iminyaka engamashumi ayisikhombisa wazala uMahalalele. Verse 13. Emva kokuzala kukaMahalalele uKenana wahamba iminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili namashumi amane wazala amadodana namadodakazi. Verse 14. Zonke izinsuku zikaKhanana zaziyiminyaka engamakhulu ayishagalolunye neshumi wayesefa. Verse 15. uMahalalele wahamba iminyaka engamashumi ayisithupha nanhlanu wazala uJerede. Verse 16. Emva kokuzala kukaJerede uMahalalele wahamba iminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili namashumi amathathu wazala amadodana namadodakazi. Verse 17. Zonke izinsuku zikaMahalaleli zaziyiminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili namashumi ayisishiyagalolunye nanhlanu wayesefa. Verse 18. uJerede wahamba iminyaka eyikhulu namashumi ayisithupha nambili wazala uEnoki. Verse 19. Emva kokuzala kukaEnoki uJerede wahamba iminyaka engamakhulu ayisishiyagalombili wazala amadodana namadodakazi. Zonke izinsuku zikaJerede zaziyiminyaka engamakhulu ayisishiyagalolunye namashumi ayisithupha nambili wayesefa. Verse 21. Ngathi ungagcina ku verse 21. Verse 21. No, ugcine ku verse number 23. 24, yes. Verse 21. Enoki wahamba iminyaka engamashumi ayisithupha nanhlanu wazala uMethushela. Verse 22. Emva kokuzala kukaMethushela uEnoki wahamba noNkulunkulu iminyaka engamakhulu amathathu wazala amadodana namadodakazi. Zonke izinsuku zikaEnoki zaziyiminyaka engamakhulu amathathu namashumi ayisithupha nanhlanu. Enoki wayehamba noNkulunkulu kepha wayesengasekho nje ngokuba uNkulunkulu wamthabatha. Lamavesi esiwafundile mawuyiqala phezulu ngiyazi ukuthi incwadi ebhorayo ukuyifunda leshi, kodwa ikhona into engifuna ukuyilanda. Lithi iBhayibheli bekunendoda ewu-Adam. Le ndoda ewu-Adama ukuphila kwayo iminyaka eyayiphila yaphila iminyaka ewu-930, but lithi iBhayibheli the age of 130 le ndoda ewu-Adamu oh my God, lithi yabe sizala yazala amadodana namadodakazi, kodwa khona indodana eyayizala ogama layo kuthiwa uSeth. Yamzala uSeth eneminyaka ewu-130 wayesephila iminyaka ewu-800. Lithi emva kokuzala uSeth lithi uAdamu wayesefa. Lithi uSeth naye wakhula waba indoda. Lithi uma eseyindoda at the age of 105 years, lithi iBhayibheli wabe naye esezala wazala uEnosh. Mayezala uEnosh, lithi emva kokuzala uEnosh wabe sephila iminyaka ewu-807. Lithi emva kweminyaka ewu-807 waphila iminyaka ewu-930. Lithi naye ngokunjalo wayesefa. Lithi uEnoshi naye emva kokuzala uSeth, lithi iBhayibheli esezele uEnoshi, lithi uEnoshi naye waphila eminyakeni ewu-90 yokuphila kwakhe. Lithi naye wazala indodana ogama layo nguKenani. uKenani wamzala emva kwalokho waphila iminyaka ewu-815. Lithi emva kwaleyo minyaka iminyaka ayiphila iwu-905. lithi esebazele waphila maqedane wafa. Oh my God. Bese lithi iBhayibheli uKenana indodana kaEnosh naye wenza njengoyise bakhe. Lithi eminyakeni ewu-70, lithi eneminyakeni ewu-70 wazala amadodana namadodakazi. Wayesezala indodana ogama layo linguMahalaleli. Emva kwalokho lithi waphila iminyaka ewu-840. Emva kokuzala uMahalaleli wayesefa iminyaka ayiphila yaba u-910. Emva kwalokho naye wayesefa.
lithi uMahalalel naye ngokunjalo waphinde wathi mayeseneminyaka ewu65 wazala indodana enguJethi. uJethi mayemzala emva kwalokho waphila iminyaka ewu830. iminyaka ayiphila uJethi lithi iBhayibheli ewu962. lithi emva kokuthi azale emva kweminyaka ewu962 waphila iminyaka ewu962 naye emva kwalokho wafa. lithi ufa nje usezele indodana. igama lale ndodana ayizele lithi iBhayibheli wazala indodana ogama lalingu Enoki. Oh, here I come now. lalela masiqala phezulu, siqala phezulu kule generation eyisithupha esifunde ngayo. lithi bonke baphila emva kwalokho bazala amadodana namadodakazi emva kwalokho bafa. manje le ndodana okuthiwa uJethi ozalwa uMahalalel. uMahalalel ezalwa uKenan. uKenan ezalwa uEnosh. uEnosh ezalwa uSeth. uSeth ezalwa uAdam. okusho ukuthi uma esemzele nayo indaba la nginayo khona lithi uEnosh. laba abanye kuthiwa baphila bazala basebeyafa. I wish I can preach in this house. Wonke lama generation ayisithupha ngenhla mawufunda umlando wabo kuthiwa waphila wazala wafa. waphila wazala wafa. waphila wazala wafa. kodwa nansi indaba makufika kuEnoki lithi iBhayibheli akaphilanga kodwa wahamba noNkulunkulu. mama kufika kule ndoda yegeneration yesikhombisa angithi phela unumber 7 it's a God's number of perfection. mayifika kunumber 7 igeneration kaAdam lithi iBhayibheli kwazalwa lo mfana ezalwa uJethi. kwazalwa lo mfana ogama lakhe linguEnoki. ngasoma ngashumayela la ekhaya. angasoma ngashumayela la ekhaya. ake ngibona abantu abashumayela bishops bathi silalele thishi. lalela lithi iBhayibheli makuzalwa uEnoki wazalwa uEnoki. naku umehluko engifuna uunderline. bonke abanye kuthiwa baphila bazala bafa. baphila bazala bafa. kodwa makufika kuEnoki akushiwo ukuthi waphila kuthi uEnoki esezelwe wahamba noNkulunkulu. hayi makufika la khona abanye kuthiwa bafa kuthi uEnoki yena akafa. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. sengike ngasho ngathi uEnoki ungoka7 kwigeneration mawusuka kwigeneration kaAdam. lithi iBhayibheli according to the ages provided in the genealogical account of Genesis. le ndoda enguEnoki mawulanda umlando wayo lithi iBhayibheli oh my God, ngamanye amagama ubekade umkhulu kaNoah. mawufunda ngezansi uzobafunda oNoah ubafunde nabanye omana. lithi iBhayibheli uEnoki makezalwa wazalwa mawuzofunda kahle iBhayibheli lithi waye umkhulu kaNoah ngoba emva kwekukhona abazalwa kwaze kwafika esigabeni sikaNoah. so in other words Enoch was the grandson of Noah. ake nithi amen. manje le ndoda mayizalwa iBhayibheli lami lisitshela ukuthi oh my God mayesezelwe wahamba noNkulunkulu. wahamba noNkulunkulu. athi ubhala encwadini kaJuda abantu ababili bangahamba na bengavumelananga na kodwa le ndoda yahamba noNkulunkulu. yahamba kwigeneration kaNoah. kwigeneration kaNoah nizokhumbula ukuthi uNkulunkulu mayizobhubhisa umhlaba ufika kuNoah uthi weNoah umhlaba wonakele. umhlaba ugcwele ubudlwangudlwangu. umhlaba une-violence. umhlaba awusemuhle. uthi ngakho ngizowubhubhisa. but when you read the Bible it says le ndoda uEnoki emhlabeni owonakele. emhlabeni ogcwele ubudlwangudlwangu. emhlabeni izulu elingasamukeli lutho kuwo kodwa lithi khona indoda eyahamba noNkulunkulu kuwona le mhlaba.
wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu. Umhlaba full of violence, umhlaba full of corruption, umhlaba full of ukonakala, kodwa khona indoda izulu elithi yahamba noNkulunkulu. Oh my God, awu nikhona kodwa na, nikhona kodwa nashi, nikhona kodwa bazalwane. Namhlanje akungivumele ngikunikeze nje isihlokwana osikhumbula noma ngingasekho ngizothi, can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda na? Awutshela umakhelwane uthi ungahamba nale ndoda na? Awumthinta umakhelwane uthi, makhelwane ungahamba nale ndoda na? Lalela lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Mayihamba noNkulunkulu yahamba naye umhlaba wonakele, yahamba naye umhlaba ugcwele icorruption, yahamba naye izinto zimapeketwana, kodwa yahamba noNkulunkulu yona. Yathi noma ngabe umhlaba unje, but I will walk with God. Yahamba noNkulunkulu. Amazulu esethe umhlaba ngiyawuqeda ngenxa konakala, kodwa kwakhona indoda engashintshi ethi, I will walk with this man. Jesus. Hallelujah. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Yahamba noNkulunkulu, izimo zimapeketwana. Yahamba noNkulunkulu, izinto zibheke phansi. Yahamba noNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi abanye baze bayihleka bathi ayikho lento yakho. Yathi ngiyamazi engihamba naye. Kaze uhamba nobani wena? Abanye bahamba nobufundisi, abanye bahamba nabazalwane, abanye bahamba nezihlobo, abanye bezesontweni ngoba kuza abangani babo. Kodwa ngiyayithanda le ndoda, lithi iBhayibheli yahamba noSomandla, yahamba naye umhlaba wonakele, umhlaba ugcwele umdlwangudlwangu, umhlaba ungena kuthula, umhlaba unephunga elibi, kodwa le ndoda yahamba noNkulunkulu. Thank you, Jesus. Can you walk with this man? Can you walk with this man? Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda nashi. Oh, ngicela ukuvala nawe. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Lalela ngikhulume nawe. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Bonke abanye abangenhla, lithi iBhayibheli baphila bazala bafa, kodwa lithi lo wahamba noNkulunkulu, wazalwa wayesanyamalala, izwa labe lisambona. Lithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu, uNkulunkulu waze wamthatha, maye emthatha uNkulunkulu wamfihla kwayena. uNkulunkulu wahamba nendoda waze wayicinga, wathi wendo weEnoch uphi na? uEnoch wavuma ezibilini zikaNkulunkulu emhlabeni owonakeleyo. Jesus. Wezwakala uEnoch esabele emathunjini kaNkulunkulu. Thabo shataraba bosiyakasha. Lithi iBhayibheli labandoda amabili ahamba. Oh my God, ahamba. Angazi noma uEnoch umhlaba wonakele wayilokhu evuma ingoma ethi no methule kodwa impendulo ikhona, athi no methule, no methule. Kwakhala umhlaba wonke left and right, kwathi ogogo badlwenguliwe izingane ezincane, kwathiwa izingane ezincane zehlwengula abantu abadala, kwathiwa kuyagqekezwa, kwathiwa kuyabulawana, kodwa kwakhona indoda ethe emhlabeni awonakeleyo izohamba noNkulunkulu. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda nashi. Lithi iBhayibheli lendoda yahamba noNkulunkulu. Oh, shakabosia taraba, shakaraba bosia taka. Yahamba noNkulunkulu. Mawuyifunda kahle kuthiwa yayiphila esikhathini sika Noah. uNkulunkulu ebhubhisa umhlaba, kwakhona indoda eyayihamba noNkulunkulu.
angazi noma yeke imbuzo ithi kodwa uNkulunkulu uyawubona umhlaba ukuthi wona phendula lithule izulu athi uma ingaphendula uNkulunkulu athi is fine angambangela iSteph athi nome thule kodwa ikhona nome thule kodwa impendulo wahamba noNkulunkulu ibandla lijolana phakathi endlini kaNkulunkulu wahamba noNkulunkulu ama-devil worshippers ekhanqasa endlini kaNkulunkulu wahamba noNkulunkulu amasatanisi ejena endlini kaNkulunkulu kodwa kwakhona indoda ethi noma kunjena yahamba noNkulunkulu abanye bedivorsa left and right yathi ngizohamba noSomali Dale lithi iBhayibheli uEnoki wahamba noNkulunkulu abanye ethiwa baphila kanti uyizwe kahle le kuthiwa abanye baphila bazala basebeyafa nansi the common uEnoki masifika i10 yakhe alisho ukuthi waphila kodwa lithi wahamba ay ngoba sihamba nabantu abaphilayo nje kodwa bayazi into abayiphilelayo kodwa ngiyayithanda le ndoda bathi bephila abanye yona yahamba naye lithi iBhayibheli laba baphila lithi kwafika isikhathi sokufa basebeyafa ngoba abantu abaphilayo banesikhathi sokufa ayo amen akekho la ekhaya ayo amen akekho la ekhaya lithi iBhayibheli makufika isikhathi la khona ngofuna iBhayibheli kufanele kubhalwe le phrase ethi uNoah wahamba noNkulunkulu wazala mayisezela wayesefa ngenxa ukuthi uhambe noNkulunkulu kwajika istatement esakhe istatement sangasho ukuthi wafa lithi wayesenyamalala ngoba bahamba noNkulunkulu abafi kodwa bayanyamalala abahamba noSomandla kabafi kodwa bayadisappearisha abahamba noSomandla abafi bayanyamalala lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayigcina ehamba nepartner yakhe mayisahamba nepartner yakhe angazi noma uNkulunkulu esendleleni uthi hayibo bengithi sibabili wamemeza Enoki uzokala unyakaza amathumbu kaNkulunkulu wathi ucinga ufriend wakho uNkulunkulu kwasho ukuthi akasekho eduze kwakhe kanti usefihliwe lithi iBhayibheli uNkulunkulu yini amfihlo Enoki wamfihlo Enoki ngoba ngendlela umhlaba onakele ngayo ukubulala kwakunezinga eliphezulu uNkulunkulu wabona ukuthi lo akangathintwa izandla zabantu abangcolileyo akangabulawa izandla sabathakathi akangabulawa izandla zeyinkaba akangabulawa amadoda kwakuhlengulana besilisa belalana bodwa wathi uNkulunkulu lo ubungcwele bakhe kuzomenza ukuthi agcine sedlwengula noma balale naye wayise emfihla wamshuthela wahamba uNkulunkulu wagcina ehamba nomuntu kodwa ngimone esehamba yedwa wabuza umbuzo Enoki angazi noma uNkulunkulu makethi uyamemeza wezwa chaphazela amathumbu kwasabela indoda esweni sakhe ehambe noNkulunkulu yahamba noNkulunkulu umhlaba wonakele yahamba noNkulunkulu izinto ibheke phansi yahamba noNkulunkulu kungekho kulungayo yahamba noNkulunkulu kungahlangana empilweni yahamba noNkulunkulu umhlaba ubheke phansi kodwa yangagive up yathi forward ever backward never
Nomethule. Nomethule yena. Nomethule. Oh, nomethule. Can you walk with this mess? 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 Others are living in the house of God, but they are not walking with this match. Others are available when the man is around, but they are not walking with this match. Ngike ngabona amadoda, ngabona uPetru behamba noJesu, kahle kahle babengahambi noJesu. Uma sebembona bethelwa, uma sebembona egrifa ngamathe, ahlehla amadoda. Bathi hey, wePetru bewuhambi naye. Ngithi iBhayibheli waphika waze wathuka. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda. Ungahamba na nomithuli. Uthi uyenyakazisa emkhunjini ingavuki. Shaka bosi yathalo bosi yakha. Ungahamba nale ndoda nashi. Ungahamba nale ndoda. Uma ibandla mfundisi likuvukela ungasala yini wedwa na but I'm walking with this man. As long as this man is with me, I do David, even if I walk in the deepest darkness, I fear no evil because the Lord. Can you walk with this man? Can you walk with this man? Can you walk with this match? Says here, Father, can you walk with this match? Can you walk with this match? Nama se uzwile ukuthi bayaphendlela. Can you walk with this match? Engane ngizwile bekhuluma ngegama lakho behlanganisela bethona ngeke uphumelele. Can you walk with this match? Angithi ngizwile kwathi umshado wakho awusahambi kahle. Kwathi umshado wakho uyantenga wenze njani wena? Can you walk with this man? Uye wathi uya kwadokotela, udokotela wafika wakunikeza ama-result ama-test, wathi sisi wami, wathi bhuti wami, wathi wemfowethu, sorry ukukutshela ayikho indlela engenza ngayo njengoba ugula nje wena sewu-HIV and AIDS, we-HIV and AIDS possess noma usuyitholile ireport kadokotela. Can you walk tall out of that surgery? Uthi thank you doctor, but there is a man, there is a man, there is a man of Calvary. Sebetsheli bathi umzali wakho wakuzala wakudampa embodampa wakudampa emgonyeni kadoti. Can you still walk with this match? Can you still walk with this match? Angithi wena ngiyazi ukuthi kuze kube manje kade wawu-applya, kade ufaka ama-CVs, kade uhamba ama-interviews kodwa kungabuyi impendulo. Can you still walk with this man? Ungahamba na nale ndoda. Angithi wona ekhaya bathi le nto yakho kayikho, uchitha isikhathi. Noma ngathula ngiyayibona ikhona kodwa impendulo kulezi insuku ukwathola incwajana ethi sisi wami sorry akuphela kwakusihlanganisile, mhlasimbe kwathiwa kuphele bese kuzokwavela eKwaZolo-Ntsholo. Oh, noma sekunjalo sewuyihlala lasendaweni bakhombisana ngawe. Can you wake up early in the morning and say I'm walking with this man? Ngizohamba nale ndoda,
abantu bayaphoxana, abantu bayashiyana, abantu bayajikelana, abantu bayaphendukelana, kodwa le ndoda ayiphendukelani, kodwa le ndoda ayishiyani, kodwa le ndoda iyafihlana. Yazi khona umuntu obesefuna ukuyibulala ethi impilo yami angiyiboni, ethi kusasa kalikho. Angivumele ngizothi ikusasa likhona, ukuthi ubuse kuyiprocess yokubaswa. Ngizokutshela ukuthi ikusasa likhona, ukuthi ubusadlula esikhathini sokushiselwa. Ikusasa likhona, bekusakhishwa nje, bekusakhishwa idesign. Wena wakho hamba nale ndoda, hamba noma kumnyama, hamba noma indlela ungayiboni, hamba. Oh, Jesus. Jesus. Ma, isonto lakho likujikela. Jike bonke abantu bathembile. Can you walk with this man? La kujika abazalwane, can you walk with this man? La kujika ifamily yakho, can you walk with this man? La kujika abantu bathembile, can you walk with this man? Angikaze nifike nabazalwane esimeni lakhona uthi mawuthi uzophuma eminyango ungathi abantu bayibona bonke inkinga yakho, uthi mawuphumela omnyango mabekubheka ungathi babuka wena ngoba bazi situation yakho, kodwa bapha abantu abathi sizohamba nale ndoda. Oh, Jesus. Lalela, ngithanda uRebecca. uRebecca uEliyezeri esefikile emlandile, abazali bakhe bamthatha bambeka la. But Rebecca, can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda na? Uye ezweni ongalazi, uye kumuntu ongamazi. Ngizwa uRebecca ethi, yes my father, I will walk with this man. Ngizohamba nale ndoda. Ngike ngawabona amadoda lapha eBhayibhelini ahamba noNkulunkulu. Mawufunda incwadi yamaHebrews lithi abanye basahwa ngamasaha, lithi kodwa bafa bekholiwe, lithi abanye bahlala endle bagqoka izikhumba zezilwane kodwa bahamba naye. Ngiyamthanda uDaniel, noma sebekulanjiswe ingonyama kwathiwa zimuhle, uthi wenkosi noma ningayilambisi, but I'm still going to walk with this man. uShadrach noMeshach noAbednego noma sebebasela umlilo babuzwa wathiwa lisazohamba nale ndoda na? Bathi noma singena emlilweni noma engaphendulanga kodwa imlotha iyosala ifakaza, noma engasho lutho kodwa imiyotha. Can you walk with this man? Ungahamba nale ndoda la. Uthi kusasa uyavuka kufika abantu bazodla imoto ekhaya, kuthiwa siyayidla le moto, unesikweletu esingakhokhwanga, sizosikhokha ngale moto. Bathi uma befika kuphuma omakhelwane, baphume bazobukela, bathi ubenzani, wayethi uyaphapha, wayethi uyaqina, uvuke emva kwalokho ubanikeza ikhiye phambi kwabo, uthi I will walk with this man, car or no car, but I will walk, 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 I will walk. Lithi niyavuka ekuseni kungena isamanisi, kuthiwa le ndlu enihlala kuyo iyadliwa. Bonakale nesigangeni hlanganisa amaplanga kuwo lawo maplanga, lithi uma lishona ilanga bezoyidlulisa befuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani, banizwe lihlabela kancane liguqe ngamadolo, lithi noma ethule impendulo ikhona, noma ngathula namhlanje noma sebekubethele uthi I'm walking with this man, noma sebekuhlubula ingubo zakho kubonakala ihlazo uthi but I'm walking with this man. I feel like I'm talking to someone in this house.
ukudla kungekho emakhabetheni lishona ilanga ingekho into enizoyibeka ningahambe nifuna ukuthi siyodlala bese nivele niya kuye nithi baba wena samba nawe wena sikhonza wena sinikele awukwazi. Can you walk? Asemthandazo ngahamba nale ndoda. Enoki umhlaba ogcwele ubudlwangudlwangu, umhlaba ogcwele nonsense, umhlaba lamadoda lalana odwa, umhlaba lakubula abantu ngesihluku khona, kodwa le ndoda yahamba noNkulunkulu yazi yafihlwa usomandla. Awungizwa indoda ewuMoses ithi inkosi wena mangeke uhambe nami, ithi ngiyeke ngihlale lasha, angikwazi ukuqhubeka wena ungekho. Ungaqhubeki engekho, ungayi phambili engekho, ungaqhubeki engekho. Funa yena ngoba imeni uyafihla. Kunomuntu engikhuluma naye senenkinga yeminyaka, nokholwa ngibona kuyangisebenzela sengiyathandaza. Can you walk with this man? Lezi nyembezi ubaba uyayibona namhlanje ebusuku masakhani ikhona impendulo. Shakaborobosyana baba bashiya kabobosyana baba. Asithatheleni ithuba sinibingelele nonke.